Sanmalani molweni yapshe tumelangi Sanmalani molweni yapshe tumelangi Sanibonani molweni abusheng dumelang sanibingelela futhi sanamukela kwizinto zasembono niphila niphile nje siyabonga kakhulu ukusubscribe sicela ucinezele kuze bokuqala nqa uthela amavideo amabe siwaposta siyabonga bafresh sibuyile futhi siphethe ezinye engithi nje phela ake sikhuphule nazo ngalesikhathi la ngempela siphethe khona lapha uDouble Tintana ngempela uBhekihonga kanye na ngempela lapha Umzukulu kaShafuza shudezekile kuba ukuthi ngempela lapha ke uthe nje mangabe khipha lapha ngempela yona iCD cover yakhe okanye ke nje cover ebeyade yazisa abantu ukuthi ngempela abalindele ukuthi khona ialbum ezayo kanye futhi nezihloko zemalbum njalo njalo la kade bika khona lapha ngempela Umzukulu kaShafuza wakhipha isithombe nje sasabonile inkundla zokuxhumana ngaphezulu futhi bese ongubane nombomvu bonke nje impela bakhombisa ukumeseka la ngempela poster khona isimanje kaShafuza samposter samveza kubantu wase kuba ukuthi ngempela futhi naye uBhekihonga khona kuMangcukumane wase futhi naye samposter futhi shintezile ukuthi ke abantu bese bakhuluma lapha ngabantu impela kuma comment section bethi ngempela uBhekihonga akadede umfana ethathe over lapha ngempela into zikayisi bethi impela uBhekihonga akadede lapha ngempela oyilona Umzukulu kaShafuza ethatha into kayise kushuthi ke bese kwenzeka ukuthi abantu kwangathi impela bade begeda kancane ukuthi kayise ziphi izinto wase sekuqondisa ulimi kahle kahle lapha ngempela uBhekihonga ngendlela ethize kade qondisa nje ethi abantu abangagodluke eqinisweni abelizwe kahle ngoba ngathi bayadideka la khona bese khuluma khona ngempela uBhekihonga ukhuluma kuyona ngempela comment lapha kwi-post yakhe bese wakhuluma impela kuyona ipost yakhe la de poste khona ethi impela umfana ufikile la comment khona lapha kwi-post yakhe ke uBhekihonga ucommente wathi ake ngiqondisele izithuphethu ezithanda indaba kodwa zingazazi lo mfana uzala ubhuti wethu omdala kwethu endlini umjikela wayengekho mdala manje manithi angimnike izinto zikayise ngimnike ziphi ngoba phela uyise usaphila hey yazi maskandi madoda ya usho njalo ngempela lapha ke eqondisa nje impela lapha ngempela uBhekihonga ezwakalisa uvo lwakhe noma evezela abantu ukuthi kahle kahle into imi kanjani ngoba abantu bezwakala sengathi impela bathi akadede sengathi ngempela Umzukulu kaShafuza lona uyise uyena ngempela umjikijelwa futhi akadede kuMangcukumane kuthathe over yena umfana omncane futhi ngempela ke usho kanjalo lapha ngempela bekhuluma ngempela lapha kuyavela ukuthi bekade ekhuluma kanjani amanye ama comment nje impela yavela besho abantu ukuthi akadede la ngempela kuvele khona umblessing Nxeba Sibusiso Njomane blessing Nxeba Sibusiso Njomane la comment khona wathi Bhekihonga ezichalaha Amangcukumane mnikeze Amangcukumane kayise omncane wena akwehlula uyabhimba wena la ngempela comment kanjalo ke lapha ngempela ublessing Nxeba la ebekhuluma khona ethi nje impela akadedele ethatha into ekayise wase ngempela sephendula uBhekihonga lapha ekhuluma indaba ukuthi kanti uyise muphi ngoba uyise wakho umfana usekhona kanti leqembu lelilona elamjikela shuvula comment section nawo ucabanga ngenkulumo zakhe ngempela lapha uBhekihonga ukuthi wenze kahle nokuseqondisa kodwa mina ngikholwa ukuthi wenze kahle ngempela seqondisa lapha ngoba abantu ngathi bebethatha ngenye indlela kanti futhi kanye into eyenzeka wavele ke abantu babuye kube ngathi abaqondi kahle mabeze Umzukulu kaShafuza bathatha sengathi nje ukindivele ibheke lapha ngempela kuyona icala shuvula comment section usho ucabanga nawe ngalolu daba namhlanje usho ucabanga nje ngalolu kudaba nje liphelele bese kuthi nawe sidibana ngokuzayo